We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngaqolwa isiboshwa. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Nami sisi ngingomunye owagilwa isiboshwa futhi ngoba ngisaphila uNkulunkulu ukhona. Hey laba bantu kunalento abenzisana yona yokuhlikihla kuba sengathi ulele naye ngqo engaphakathi lapho useminyakeni. Asinqeni nje isiboshwa ukufona emini uhlezi nabantu sithi sikudinga ekamereni. Uyoya ekamereni undiza iphenti uyazikhumulela emva kwalapho uyohlikihla kuze kuvume sona. Angifuni ukuqamba amanga leyanto iyayivala nya ingqondo. Mina-ke ngasithola ku-Facebook, ngathola i-invite ngase-accepta. Emva kwalapho wangena kuzo zonke iy'thombe zami ngisho nezaka-2014, ehamba elayikha ekhomenta. Kuthe kusuka lapho weza ku-inbox wabingelela, ngangibona untanga womntanami mina, waqala-ke washela. Yazi angikhumbuli ngithi ngiyamthanda kodwa wayesengibiza ngesithandwa sakhe, kodwa-ke lesilima esiyimi samnikeza inamba sagcina sesikhuluma lokhu okungatheni ku-WhatsApp. Ngelinye ilanga kwakuyi-birthday kamzukulu wami ngimuphostile, wabona lokho-ke wacela ukungipha imali yekhekhe lamzukulu. Ngangithi uyadlala kodwa wafaka u-1.5 cash. Ngangiqala ngqa ukuphiwa umuntu engingamazi imali. Angena kanjalo-ke amanzi endlini. Hey, ubomsaba umuntu. Sesiyaqala-ke manje siyakhuluma zonke iy'nsuku uyashela. Ngimtshele-ke ukuthi mina emva kokushona kukamyeni wami angikaze ngizibone ngithandana nomunye umuntu. Abuze-ke ukuthi ushone nini umyeni wami. Ngimtshele ukuthi kusekusha angikambuyisi nokumbuyisa inyanga yesithupha le ashona. Adabuke-ke ebese engitshela ukuthi uzimisele ngokungilinda vele yena akekho usebenzela eManguzi uyisosha ubuye ahambe neminyaka. Mina nje angivume kuphela ukuthi ngiyamthanda ngeke abe isiphazamiso. Ngavuma-ke sathandana. Ubevele-ke angifakele u-300 esithubeni athi angiye kodla i-breakfast, idatha bengingalisweli. Kuthe kusuka lapho wathi ufisa ngazane nomndeni wakhe wangixhumanisa-ke nosisi wakhe. Nangempela-ke sahlela ukuthi kumele ngiye kubo ngiyobona uma wakhe. Ngahamba-ke usisi wakhe wangilanda etawuni safika-ke ngababona bangamukela futhi kahle ntambama-ke ngahamba ngazibuyelela kwami. Saqhubeka sathandana nesithandwa sami akukho futhi okwakusolisa laphana sasikhuluma nsuku zonke asho futhi uma ebhizi. Uthando lwethu-ke lwakhula ngamandla emva kokuqala umhlikihlo. Ngavele nje ngamthanda kakhulu, angazi noma ingoba kwase kuyisikhathi eside ngamgcina umuntu wesilisa. Kuyona leyo nyanga sahlela ukubonana noDali. Nangempela-ke lwafika usuku wangitshela ngisho esuka eManguzi wayejabulile kakhulu ehamba ephuza. Cha nami ngangiyizwa ngempela imoto edumayo kuze kube imanje ngiyazibuza ukuthi wayenza kanjani. Uthe esuka wafona esemaphoyiseni useboshiwe uthi ushayise umuntu okade edakiwe emgaqweni. Inamba ayefona ngayo kwakuyephoyisa mayesho. Into engayikhala phela lapho ngase ngithembile. Waqala-ke wabalisa ngemali yakhe asebeyifrizile njengoba eseboshiwe. Washo ukuthi akanamali yokukhokhela leli phoyisa idrink. Wacela-ke u-2000 ngawufaka ngishesha. Wanyamalala isikhashana wabuya wathi, baby bayanqaba manje bathi ngoba sengize ngaboshwa kuzomele ngikhiphe u-4000 ukuze becanalezane nomshushisi. Kusho ukuthi-ke kulo 2K owufakile kumele ufake futhi omunye. Ngiyathembisa ngizowuphesha mama uma nje ngikhishwa la. Angizange-ke futhi ngicabange kaningi ngavele ngamfakela. Emva kalapho-ke wanyamalala inyanga yonke kodwa imali yakhishwa ngalo lelo langa engangiyifake ngalo kwakuyi-cash send.
Ukunyamalala kwakhe kwangishiya nesikhulu isizungu. Kwathi uma ebuya esesebenzisa enye inamba wangitshela ukuthi wagcina eboshiwe wagwetshwa inkinga lo muntu amshayisa owakubo kaMseshi owayephethe icala lakhe wamcindezela-ke. Wabese ecela ukuthi ngize ngizombona useseWestfield. Nangempela-ke ngaya kombona okokuqala ngqa yazi untanga we-second born yami ngqo kodwa ngavele ngamthanda. Kusukela lapho-ke ngase ngiya njalo ukuyombona ngimthengele izinto azifunayo. UDali ubegcoba i-bio-oil ne-Nivea kuphela exubha nge-Sensodyne. Ngiphatha namakhathuni kagwayi ama-cornflakes nama-Weetabix asekuseni ahamba nobisi lwakhona. Oshukela ubephuza iJacobs, ikhofi ne-100% juice kuphela. Bengikwenza kabili-ke enyangeni. UDali-ke ubengafune mngani eduze kwami. Kuthe kusuka lapho ngamxoxela ukuthi ngizokwenza umsebenzi wokubuyisa umyeni wami. Kusenjalo wathi kunommeli amtholile ozomenzela i-aphili kodwa ufuna u-15,000. Wangithembisa futhi ukuthi nakanjani lo mmeli uzomkhipha la. Wangixhumanisa-ke nommeli ngayifaka imali. Uyangibonisa futhi ukuthi cha konke kuyathembisa. Kuthe kusuka lapho kwagula uma wakhe wabangwa nezibi kwathiwa kumele ayophothula wayengaphothulanga. Cha nami ngaya impela ngayombona uma wakhe ehlezi kwaGobela. Ngangithenga-ke ukudla njalo ngimthengela kwaze kwafuneka inkomo nembuzi. Wangincenga-ke umuntu wami ukuthi angizithenge ngaze ngavuma-ke. Yena-ke wayeseselelwe inyanga ukuthi aphume wayeseqedile nge-aphili wathembisa ukuthi uzongikhokhela yonke imali yami. Ngahamba-ke mina ngaya eplazini langakhona ngakhokhela imbuzi nenkomo bakuthatha futhi saya nako kwaGobela. Emva kwalapho-ke baxabana uGobela noMamezala washiya phansi konke wabuyela kwakhe. Yeyi mina angiwazi loya mdlalo abebewudlala. Kuthe lapho sekumele aphume kubo kaMufi lo amushayisa bafuna u-10,000 wesinxephezelo. Ngababaza ibhadi ngamtshela ukuthi mina ngino-8,000 osele manje wokwenza umcimbi womyeni wami. Sengilinde yena nje ukuthi aphume angibuyisele yonke imali yami yayisindlule ku-100,000. Sengibala nale engangiya ngayo ejele ngiyombona ngihambise lezinto ayezibala. Wangincenga-ke wathembisa ukuthi uma nje ephuma uzongikhokhela yonke imali yami. Ngobuwula-ke bami nami ngawufaka lowo 8,000 wokugcina esengisele ngawo ukuthi ayokhokha lesinxephezelo kubo kaMufi. Hawu kwaba ukunyamalala kwakhe-ke umfana lapho. Laphela iviki lonke leli ayethe uzophuma ngalo ngalinda lutho umfana. Kwandlula izinyanga, yeyi futhi ngoba ngingahlanyanga lapho angeke ngiphinde. Kuthe nje emva kwezinyanga ezimbalwa wafona ngenye inamba wathi uphucwe ifoni ejele ngimlethele ifoni. Ngathi mangibuza ukuthi kanjani ngoba ubethe uyaphuma. Yeyi akangithukanga kanje umfana zihleka ezinye iziboshwa eceleni. Ethi nje engangenzani ngiwumfelokazi. Maye Nkosi yami imali yomsebenzi wokubuyisa umyeni wami. Wangihleka umfana wathi nje kusemhlabeni la angihlakaniphe. Wanyamalala-ke kusuka lapho. Umsebenzi wokubuyisa umyeni wami angiwenzanga bengilokhu ngibika izaba nje. Ngithe sengiyabona sengifonelwa esinye isiboshwa futhi siyashela naso. Ngasithuka ibhadi. Sathi ngithuka umuntu orong sona size ngothando. Umuntu ekumele ngimthuke ilo mfana wakamakhelwane wami uSibanibani. Uyena-ke ohlela yonke lento eyasejele ehlangene nodadewabo. Yonke nje le mali ebengiyifaka ibicazwa ibona bonke. Yazi lo mfana wakamakhelwane usaphuma ejele impela kube nginesibhamu ngabe kade ngamthuma uphuthu. Kodwa-ke inkosi iyombona ngelinye ilanga. Bantu besifazane qaphelani iziboshwa ziyingozi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment.
Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.